Kuyimanje inkinga ebenginayo ngi-right awuneliseki ushoda ngani ngendlela eningi. Angineliseki sexual, angineliseki imali nje. Ileyo nto ebengifisa sikhulume ngayo ngithi ileyo nto ebengifisa ukuthi siyilungise kakhulu. Mina sengi-right sexual angazi uma uthi awuneliseki futhi singaphinde sizame mhlambe la ka Black Life sizame-ke futhi-ke kubonakale phela mhlambe ukuthi cha soyaneliseka-ke ungasabi ukukhuluma amadzani ukhulume mama la endlini ngoba ngila yimi noma isister kanje ka Black Life so nje ungakusabi ukukhuluma ulikhulume iqiniso ngoba ukuthanda ngikuthanda impela kodwa ngizibona impela awusalifuni nesiyezi. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuze Dlangamandla Zulu. So njengoba ubhuti ngivakashelile today, kuqonde kona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame uhlanganisa uthando lwabo. Kodwa-ke asike sizwe ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Siyaphila siswami, siyaphila. Sibingelele nje na-Black Life ukuthi wonke umuntu uphilile njengoba siphila. Siyabonga. Owaba isibongo bhuti? Ubhuti isibongo umsimango. Umsimango isibongo sami. Ababa Msimango. Umsimango uThabizolo. Thabizolo. Yeah, ononkosi Thabizolo. Oh, all right. Bagcwele kuphi? Udabuka kuphi? Simningi kakhulu ngase eBigville, Beckville. Oh, Beckville. Yeah. Ngaka Big Zulu. Yeah, ngaka Big Zulu. Kwesa Big Zulu. Wathi inkaba izona. Ayizona ingabi. So ukhulele eBeckville wase uza la eThekwini or kumanje nje sikhuluma usuka eBeckville? Njengamanje ngoba sikhuluma angisuke nje eBeckville. Ngumuntu nje onesikhathi ngikhona la ePinetown. Okay. Ngumuntu okhona. Uzele umsebenzi. Mina njengoba ngila ngumuntu la ngesikole. I'm a student. I'm doing my 4th year. I'm a student. Okay. Yeah. Ngifike la 2022 qala kwami uhlala ePinetown. It was 2022. Okay. Uhlala ePinetown. Okay. So impilo yasemakhaya yazi nala eThekwini yazi? Yeah, impilo yasemakhaya. Right futhi ngayo. Angazi kakhulu yasemakhaya. Ulusile inkomo. Yeah, ngiyazi kakhulu. Inkingi le yabo yaseThekwini. I-fast. Yonke into iyaphuthuma. I-fast ngenye indlela ngeke. I-fast ngenye indlela yabo. Okay. Gcina wedla ngisho emzimbeni. Ungekho right. Ngiyakutshela. Kodwa ke usujwayele akusafani. Akusafani. Okay. Ngiyajwayele. Awungichazele kuhlangane kuphi ke nophesini wakho bekumuphi unyaka? Mhlambe ngabe intombi uyazana nayo la eThekwini noma mhlambe wasemakhaya ugirl senesikhathi singana nithandana niphathene kanjani? Wabona masikhuluma ngomama wasendlini. Sesikhuluma ngomuntu obaluleke kakhulu. Okay. Yeah, kwaba nje ukuthi vese ukulahleka kwakhe ukuthi agcina angiphunyukile. Kwaba lephutha nje likhulu futhi nakhona lokho kodwa kwangasibona ukuthi kwaba inkinga ukuthi inkinga nje sekuthi inkinga imina umuntu ongazangifuni. Kwaba khona ezinye inkinga mhlambe sazofika kuleyo nkinga leyo esisone siqhubeka sikhuluma kodwa nje ukuhlangana kwami naye hlangana eThekwini akusiyo umuntu ebengimazi from emakhaya. Umuntu engiqale ukuhlangana naye eThekwini from 2023 mina ngiqala ukuhlala la 2022 but yena ngimaze from 2023 uqala wami ukuhlangana naye. Kwawukuthi ukuhlangana kwami naye futhi ngabona ukuthi into yethu naye ihamba kamnandi nje ngabona ukuthi uyilo muntu engimdingayo. Oh, okay. Mhlambe ngabe unjani yena ngokubukeka? Ngifuna ukwazi inhlobo yakho. Mhlambe ngabe silenda sama catalog noma nje isidulanyana nje izinto zamaGrootman. Silenda. Akusiliqanda leGrootman. Ekhaya wami. Ungakanani? Yeah, usilenda mama. Oh, isilenda. Usilenda nje. Uthanda ilenda vele? Ungathi ngithanda ilenda. Ngathi ngithanda ilenda ngathi ngisho umama ongizala yesidudla. Oh, isidudla. Nje kodwa yeah isilendo when it comes to umuntu engithandana naye uyangibona nawe ngimncane Musa nje angifuni umuntu ozongibeka ingalo engishaye right ngathi ngathola umuntu osilenda yabo Okay. Yona enye futhi into kuyiyona nje engisondeze kakhulu kumama umzimba wakhe
enye into ebingichaza kakhulu ukuthi umzimba wakho usebenza kanjani ngizowusebenzisa kanjani lokho sokukwakunayo usebenza kanjani kodwa nje nje umzimba wakho slender slender akase umuntu onolaka mhlambe uyathula mhlambe uyakwazi ukuzikhulumela into mangayifuni mhlambe umuntu odinwa manje abe relax noma umuntu onamagqubu uyakubambela wenza into ebhlungu nje uyofela lokho okwenzile umuntu kanjani uyazi nkani nenkani yini unesiphongo yini kanti inkani nenkani ya unenkani kodwa ke at the end of the day inkani umuntu wesifazana ngithi iyona yakho umuntu wesilisa isikhathi esiningi iyona yakho umuntu wesilisa umuntu wesifazana mina inkani engisuke ngithandana naye siphilisana naye lokho kuyabangela ukuthi mangabe ngifika mina ngishaya iflow up mhlawumbe ngiyafika manje ngiqhamuka ngenza into ewrong ngithi yena uyafika ngitshela ukuthi ekuseni ngizokwenza kanje lento yenzayo ayenziwa kanje athethe icasuka nje kanje kodwa at the end of the day ngicina mina ngithi ngwenzile right okay mase ngwenzile lo right loyo ngiyilandele lento abeyiyosho ekade yisho yena shuthi inkani yakhe iyasebenza ukuthi ingakhe so samfuna eduze kwakho ngizamfuna eduze kwami manje niqhathwa yini enza ukuthi nize nifinyelele ekuthenini niyahlukana njengoba ufuna ukuzocela uthando futhi kungeneni phakathi kwenu nje sesikhohlwa nokuthi silohleka phela into engahlekisi yabo sesingena kudaba okuyilona lona yabo kwaba inkinga kakhulu inkinga yaba ngakimi cause wena wadala izinto ukuthi zibe nzima imini wadala ukuthi izinto ugcina zibe ngakimi zibe nzima wena my sister yabo okay ngokwenzani uyazi mos amadoda awaneliseki yabo to the point ukuthi ngagcina ngihambe ngaze ngafika emuntwini owayewrong yabo okay lo muntu engafika kuyena angeke ngisho futhi mhlawumbe ukuthi lo muntu lo engagcina ngifike kuyena noma kanjani kodwa nje into ekuyiyona yasixabanisa nomama ngoba ngila kwaba yibona ukuthi angibanga naleqiniso angimhloniphanga futhi naye yabo ekungamhloniphenini kwami sagcina ukuthi mase ngimchithelile kuleya ndlela leya ngagcina ngazobhekana lesimo lesi ebengibhekene naso yebo sesilungile njengamama kodwa ngingabhekana nesimo esinzima yabo ngoba bede ngingachaza noma isister indaba ukuthi thina siyabantu basemakhaya mhlawumbe uyazi emakhaya izinto zenzeka kanjani yabo kanje so ukuchitha kwami ngimchithele umuntu wami yabo ukumchithela kwami kube ukuthi ngifike ngimchithele ngingale emakhaya vele besivalile la eScale yabo ngisukile eresi mangisuke eresi ngihamba ngemakhaya yabo mangifika vele ngale emakhaya ngalelo gqoza usuke vele evarsity ubuyile yabo nje leso spirit leso but umuntu engaqondana naye ngisho ukuthi ngiqondane nomuntu obe wrong cause leyo nto igcina iaffect isidoda sami yabo kanjani like hey boys anawo kwenzekeni cha ukuthi mfethu amanye amagama kunzima ukuthi yabo wakhuluma yabo no le show le ibukwa abantu abana 18 kuyaphezulu ibhaliwe so akunankinga ungakhuluma nje khona ngizokwazi ukuthi ngikunderstand yabona mama masikhuluma ngokuthi isidoda sisebenza sikhuluma ngokuthi sikhuluma nge-private party yami as a male okay ifike to the point ukuthi ayisasebenzi mina ngeke ngafika kuleso stage leso ngifikile kuleso stage leso and into engisanda ukusizakala kuyona ukuthi ngicine ngikwazi ukuthi ngilungise yabo umuthi nomdlalo wabafowethu emakhaya yabo emakhaya kuyenzeka umuntu acupha intombi ngase umakoti wakhe nje ngokuthi nje unesikhwele nanokuthi nje unokuthi cha into yami yabo ayicuphe bese intombi mhlawumbe ayishaye ngentwalo kanye ishaye ngelumbo kanye ishaye ini yona isuke ingazi yabo isuke ingazi but ke leyo nto eaffecta kakhulu bani wena njengomjida okay shothi waqondana emakhaya walala nomuntu owakufaka engcupheni ukuthi ubudoda bakho ungasebenzi so uthema usubuya ke kade uvashile emakhaya usubuya uza la esikolweni usuzobona lo wala eThekwini mhlambe unike nathi niyazama niyaheva kwavele unangenza lutho ngesimanga sokuthi wena usekho right kwenzakalani yabona lento uyibuza kamnandi njengoba uyibuza kanje ngazathi into vele
oyifilayo ngaphakathi kimi noma uyiqinisele kimi into oyisensayo vele. Kwaba kanje ngobusho sisi wami, yabo. Shuthi ukubuya kwami mina ngibuyile njengenjwayelo ukuthi mangibuyile vele mangibuya eresi mangibuya eresi ushayisa inqe eresi ushayisa inqe emakhaya ushayisa inqe emqashweni ushayisa inqe ematshwaleni yabo into kanjalo. But ngithe mangibuya ngala eresi yabo because ukhona umama yena engimhloniphile kakhulu yabo. Since kuyena umuntu okwazi ukuthi anginike ithuba and angeke ngizoqamba amanga into sithi njengamanje futhi singilanga ngithi ngikhuluma le ndaba ngenzela ukuthi ngikwazi khuluma nawe mama ngithole ama-LB kuyena i-love back. Ngeke ngiyifune i-love back engasamthandi yabo. Into eyenzakalile kwaba yikona ukuthi mangifika sengibuya la eThekwini angizange ngimtshele umama ukuthi kanje kanje because nami bengakayinaki inkinga yami enginayo ukuthi kube inkinga kanje. Ungakaboni? Cha bengakaboni. Bengakaboni yabo. But ke mase ngifikile ngibizile umama kwamnandi ngendlela eright afika umama ngendlela ejwayelekile asiphume sukhona nje ngendlela eright ayisayiphilela saphila senze izinto lezi vele esihlaza esizenza yabo. Hayi kodwa lotho ukuvuka umzimanga akasakufakazeli ubafu manje amahloni uthini ke kuyena ke usizinanga phela unaye la uvakashile entontoni ya enjoya ninonke and then jikijiki ubafu akasakufakazeli usuthini ke akubanga into yabalula kakhulu akusinto elula kakhulu because okokuqala nje lapha uba ukuthi fezu inkinga kanje ngidiscoverish akubanga lula ukuthi naye sheshe sinothise ukuthi umama sinothise ukuthi okay inkinga like i-serious ngaleyo ndlela kodwa into ebikhona kube khona into ukuthini sike sayitshela nomama mhlawumbe ukuthi mina obekhathele kakhulu mina ngumuntu okwenzeka kwesinye isikhathi ngiphinde ngiyiphuzele notshwala yabo yeah so nje i-performance yomuntu ophinda aphuza utshwala kwesinye isikhathi nawe yazi iphinde kube khona lo ukuthi isidoda sakhe yabo siphinde sileke kancane kube njalo yaphinde kube khona lo yabo yaphuza ukurespond uthathela kude yabo nje ileyo into ebengilongo ngiyisola mina ngiyisola but as soon isikhathi siqhubeka liphelile iviki ukuphela kweviki kwazophela u3 days ngaphezulu lo 3 days mawuphela saqala ngiyanothisa mina ukuthi yimini umuntu waqala futhi ukunginothisa ukuthi awukho right nginenkinga too much and inkinga yami ngiyayazi futhi mina ukuthi njengamase ngingaqala ngiyidoba ukuthi isuka kuphi yabo and leyo nto kuyanginika inkinga cause kuyanginika inkinga ngempela mina ngeke ngasola mhlawumbe nanayo umama ukuthi ayibo abe khona into abayenzile yini ngimama why mase sibuye emakhaya kanje mase ngibuye emakhaya sengifika kumama angisavukelwa yabo into kanjalo cause leyo nto iyenzeka amashita amaningi awathanda ukuthi asherish umuntu wesifazane umuntu singahlala naye eresi masuke eresi ngekhaya uyahamba nayo yakuba ngithi mayahambe yakubo kanjalo nami ngisemakhaya unomuntu wakhe mhlawumbe shuthi ngale yabo nawe nje ubunomuntu wakho ke unaye usisi la so kuyafana mos lento iyafana so uke wasizakala kanjani ubona inyanga thizeni o mhlawumbe khona amaphilisi obuwasebenzi wenza kanjani sisi wami noma uvashela eclinic abantu besilisa sithini story kwenzekeni usizo lami mina ngilithole ngendlela eningi usizo lami la nje ukulithola kwami ngilithole ngendlela eningi ngihambile iclinic yabantu besilisa ngihamba even nakhona la ePine Town ngeke ngahamba sama ukuthola usizo bewona ukuthi usizo la sesibhedlela liyafika vele yebo but lifika ngala umaphilisi ama-booster bekunika ama-booster lawo maphilisi lawo recommendele ukuthi okay ukuthenga iphilisi eliwukuthi lona lizoboost i-performance yakho yabo nje kanje so leyo nto ayizange ngisebenzele kakhulu mina into engisebenzelile kakhulu mina isiZulu umuntu wesiZulu izinto zesiZulu isiZulu isona esingisebenzisile esingisebenzelile kakhulu yabo because isimo sami ngathi mangisidiscoverisha ngafikelwa isibindi sokuthi ngicina ngiyosiconfronta ngisivuma yabo mangivuma into engibhekene nayo isimo engibhekene naso sekuphoqa ukuthi ngisivuma emntwini omdala okuyena ezokwazi ukuthi angisize ngalelo sizo engilidingayo yabo agcina ngimconfronta ngiyamtshela ukuthi kwenzekile kanje kumanje angikwazi ukuthi mina ngiye kwi-sex nomuntu wami asikwazi ukuthi sihave nomuntu wami and leyo nto leyo inkinga too much cause nomuntu wami kumele sihave akusizi ukuthi sizolo siqabulana unomlomo wakhe nginomlomo wami unamathi wakhe nami nginawo amathi so uke manje usu right ke
Njengoba usufuna ukubuyelana naye nje angeke nisaba nale nkinga le enabanayo mhla nigcina ukuba ndawonye. Njengamanje ngumqemane. Okay. Ngiphile ngale ndlela leyo yokuthi ngiyaphila. Ngiyayithemba. Okay. Kodwa into eyinkinga njengamanje engishoyo ukuthi umama ngoba ngisho ukuthi ngifuna i-love back kuya kanje, ngidinga i-love back kuyena kanje. Kumele ukwazi ukuthi expect kuyimi ukuthi ngoba sengiyi-right kanje because inkinga yami angithi imbangela ngangazange ngigcine ngayitholanga ukuthi kwaba yini imbangela ngiyithathe iplento yabo. But bese ngifisa mina ukuthi umama sibuyelane naye abone ukuthi sengilo muntu lo vele sengiyasebenza back to ngiya-operator futhi manje. Hama ukuthi angi-operate kusho ukuthi-ke kuyoba ukuthi inkinga mhlawumbe bebeyilethe ngayo mama mhlawumbe. Okay. Uthi ngivele ngimlande-ke ukuze uzokwazi ukuthi uyikhulumele naye buso nobuso. Ngathatha kube nzima kodwa ngoba sesize sakwa ukuthi ngihambe ngaze ufika la ekhaya kanje. Ngiyaphoqa ukuthi ngigcine ngikhulumile naye. Uthi ngimlande-ke. Hayi. Kusilandeleni. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV uhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke usisi uvumile ukuthi asijoyine nginethemba lokuthi bazokwazi ukuthi baxoxisane kahle, bamukelane, baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sabona kanjani? Ngiyaphila kanjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo. Igama uGumeli wakwaZanele. Ubuya kuphi? High Flats. Oh, okay. Ubhuti lo ngihleli naye mazi kanjani? Ex yami. Nahlukana nini? Sihlukane elini. Last year. Oh, okay. Niqhathwa yini? Yini eyenza ukuthi nihlukane? Wachiza. Okay. So sawumbamba. Umbamba kanjani? Mhlawumbe umlandelela yonke into abeyenza noma uzwe ngabantu? No, nga-inbox yona nje intombi yakhe. Ingitshela amhlukane naye. Wamtshengisa-ke lo text le. Ngamtshengisa. Okay. So njengoba ula ubhalile kwishow ngesimanga sokuthi usafisa ukuthi akhulumisane nawe ekubhekile nje ubuso nobuso. Ngicela ngophi isikhathi sakho umlaleli ufuna ukuthini kuwena? Sharp. Ngizokhuthana. Matsane uMamorasa. Ngikahle wena njani? Wabahlala kude. Lazo zahlala kude kunami. Angithandi ngempela lo. Khuluma. Sibamba ngani ngempela. Saba ngani? Awazi ukuthi saba ngani? Awusazi manje ukuthi ngiyasixabanisa mina nawe. Cha, hayi ukuthi angazi ukuthi ngiyasixabanisa mina nawe. Yabo. Ngikwazi kahle kamhlophe lo. Kodwa into ekhona ukuthi kunento owayigeja mama. Kunesikhulumo ongazange ufune ukuthi usi-understand. Kunenkulumo ongazange ufune ukuthi uyizwe kangcono uma ikhona le. Ngakimi. Inkulumo yikhona le. Man, wena lento le emva ukuthi wena uzo-inbox. Awukwazi ukuthi ungafika ku-inbox umuntu azokutshela ngami wami. Yabo? Futhi mhlambe wena awungabo mhlawumbe uvela ungenalo uthando ngaleyo ndlela yabo. Kodwa mina bengihleze ngitshela ukuthi awukuthi uyazi uthando vele kuwe alisekho. Izosebenzisa lolu lami-ke nginalo ngoba mina kukhona nje uthando. Okuwesi kunaloko wena into engiphathe kabi mama. Azophathwa kabi ilento yokuthi wena uthathe isimo engibhekene naso bese wenza sona ngazathi iyona izizathu sokuthi mina nawe sigcine sihlukana yabo. Nokuthi wena ngithatha kancane. Ngaphandle kokuthi ngithatha kancane. Cha. Ngikubekezelele nje. Ngaphandle awungiboni. Cha mana awungiboni ngempela. Ngubone kanjani? Uyazazi ukuthi awunamali firstly ngikubekezelele. Asiko ma vacation, asiyikhiphi, asenze lutho kodwa still mina ngikubekezelele kodwa waba nesibindi sokuthi still uyongchithela. Wena waye ukuthi ufuna uloku njengamanje ufuna ukuthi ufihlele my sister la iqiniso ukuthi kahle hle yini mina nawe esayibanga ngoba phela no angilifihli iqiniso. Sengiyaveza nje ukuthi kahle wena umuntu onjani. Sengizama ukuveza nje la ukuthi umuntu onjani bese uzosukumzisa la kuma TV ubuyekelele ukungi-inbox
ungitshele sidibane ungitshele kahle. Hayi ukuthi ungilanda uzongibeka la kumakhamera. Uma ngilanda ngibeka kumakhamera inbox mhlawumbe bekuzozwakala kangcono mama ukuthi isende lami seliyasebenza mhlawumbe noma isende liyaqhanyela kanjani. Bekuzozwakala kangcono mhlawumbe inbox akushuthi ke phela. Mina ngibone kungcono ukuthi ngikulande kanje ngilethe la. Ngingainboxa nje wena utshele uqhubeka ngale ikhanda lakho umathani bemfethu. Mina ngiyithande lento ukuthi udlale ngenkabi kanje yabo. Mina nginothando lapho ngifuna ukwenza umakoti wami ngifisa ukuthi ngikwenze owami ngendlela ephelele yabo. Kuyimanje inkinga ebenginayo ngi-right awuneliseki ushoda ngami ngendlela eningi angineliseki sexual angineliseki imali nje ileyo nto ebengifisa sikhulume ngayo ngithi ileyo nto ebengifisa ukuthi siyilungise kakhulu. Mina sengi-right sexual angazi ukuthi awuneliseki futhi singaphinde sizame mhlawumbe la ka Black Live sizameke futhi ke kubonakale phela mhlawumbe ukuthi cha soyaneliseka. Ungasabi ukukhuluma amadzani ukhulume mama la endlini ngoba ngila yimi noma isister kanje ka Black Live. So nje ungakusabi ukukhuluma ukhulume iqiniso ngoba uthanda ngikuthanda impela kodwa ngizibona impela. Awusalifuni nesiyezi. Cha khuluma phela bacikise nje. Aphelele lapho. Yebo nala ngidingi vele nisizi angazi anginasiqiniseko sokuthi usu right ngempela. Sengikhathele ngibekezela. Ukhathele ubekezela. Kodwa shuthi manje into oyishilo manje njengakimi. So nginika umqondo omningi yazi. Nginika nje umqondo omningi kakhulu. Njengani? Why? Shuthi ubusa nginelise ngendlela ezingaka. So imali nani. Wethu wena the time uqala uhlangana nami mfethu awuzange ufike uphethe iCV. Serious? Awuzange ufike uphethe iCV manje. Angisho futhi ukuthi phela usungaze ungize boma girlfriends ala wenze ngiyakudindile lokho. Kodwa nje i-date nyana ungikhiphe nje just mfethu. Nothi ukuthi wena yonke imali unemali wena uyiphuza utshwala. Awuphuza hayibo. Ngeke phela nami ngibalekile mfethu. Nami kumele ungiphe noba imadlana encane ke for cosmetics. Bro, come on. Hayi, ahlebo. Mama. Ngento la mhlambe mina umuntu one-mentality engekho right yazi. Into engisolayo njengamanje. Kusho mina umuntu one-mentality engekho right. Uchaza ukuthini? Into enginokunothisa uhlezi uza ngale nkani yakho. Yabona manje uqhubeka nje ngayo le nkani yakho kanjalo uhlezi kanje yabo. Mina benginethemba lokuthi useshintshile uMatsani kodwa mawusaqhubeka kanje wenza kanjena phambi kwabantu. Come on mfethu, come on. Ulindele ukuthi ngenze njani? Yonke le Wamkele ngesandla eshushu ngikubambe ngikuhage ngithi welcome back. Mama yonke lento oyikhulumayo bengenasidingo. Yonke nje lento oyikhulumayo ayinasidingo kakhulu. Wena umlande wangiletha lapha phambi kwabantu manje base ngikhuluma futhi sengigudulwa sekuyinkinga kanjani? Uyazi ukuthi ngibizeleni. Ungibizeleni. Awuzange unginike ithuba lokuthi ngichazele into. Ungachaza ngikunika manje ngibizele. Okay. Ngoba ngibizele la ka Black Live, ngibizele into ukuthi mama. Bengifuna siyilungise indaba yomuzi wethu. Indaba ye-relationship yethu bengicela kakhulu. Mina ngiqala ngifika ukuzokushela. Angingadlali mangitshela ukuthi ngikuthanda. Yabo. Angidlali anginawo ama-twins. Angingadlali mangitshela ukuthi ngikuthanda. Angitshela ukuthi ngikuthanda ngoba leyo nto ayisuka ngaphakathi kimi nginenhloso ngawe yabo. Lokho kwenzeka iphutha lami ngalibona ngifundile emaphutheni wami yabo. Manje ngikuthembe kanjani? Uzoyibonela nawe nje manje bese sesifike nje uzoyibonela ukuthi sengasebenza. Ngizobe ngiphi mina mawususemakhaya mhlawumbe uphinde ukudibana nale ntombazana. Awu mama. Sihamba nawe nje ukwenza umakoti ke manje. Ngiyadlala. Futhi phela kumele ngivele ngihle nawe ehlezi full time ngihleli sonke uzokwazi ukuthi ungibone ukuthi okay ngiyilo umuntu lo ke manje kumdingayo ungigcine ngale ndlela lona ugcine ngeke safana mfethu. Ku-useless ukuyila nakuthi because akusekho trust. So angeke safana. Kodwa lento obukhala ngayo mina ngithi ngi-right. Manje. Yeah, akusizi ukuthi uyilungisile. Angabe usuyimoshile vele. So nje angeke salunga. Angeke ngikwazi ukubuyela nawe. Ukusakwazi ukubuyela nami. Ingobani mama ungasakwazi ukubuyela nami. Uthando mhlambe noma njengoba ngisho nje ukuthi trust. Trust. Yeah. So umuntu omusha. No, umuntu omusha.
Oh yena uqhanyela ngcono ungidlula mina. Ngithi Uthi akanayo. Okay. So ithi kahle into yakho. Ithini? Matsale into Into yakho. yami ithi angisadingi empilweni. Uzangidinga empilweni yakho. Yeah. Wathi mhlambe ke mina lenkinga engitshela ukuthi lenkinga benginayo sengiyilungisile. Njengoba Wena ngitshela wabayi- nje ukuthi angingena endawo ukuthi wayilungisa inkinga yakho noma kanjani, angisadingi empilweni yami. Wathi futhi wena okade kuwena imbangela mhlambe lenkinga le. Yebo ungazongidakelwa mina. Awangisukeli. Ngiyakubuza. Angeke uhambe uyofeka ubese ubuza uthi yimini inkinga. Ungani ngiyakudakela? Awangisukeli. Angudakela. Ungangiqali mina. Angudakela. Awangiqali. Angudakela. Mhlambe suthi ukuthi mhlambe ungikhotha kamnandi mhlambe noma ngikukhotha kamnandi ungazoyisho leyo nto mhlambe ngiyakudakela uzongehlisa isithunzi kanje ngumkhaya Ngiyalingwa. uyalingwa ahlele kodwa ngempela ke ngoba ngicela ukuthi sikhulume into ephelayo yabo maloku uqhubeka nelenkani yakho ngoba inkani yakho ngiyakwazi mama uyintombi yami ngiyakwazi ngeke uzongididi kwamanje yazi ngokuphika nje kodwa yonke lento iphika kuwe ekuseni mangibhekile awubonakala umuntu onenhloso ngalamagama wakhe kuwe. Cacile ukuthi awungaka. Cela ungiphendule umbuzo wami ukuthi kanti akuwena yena umuntu oke wafika kimi wazongitshela ukuthi inkinga yami ngoba ngikanje kanje. Futhi ngingalungi ukuthi ngikanje. Ngizokhuluma nje ishule. Khulume ukuthi ngoba mina ngingasaqhanyile. Ngithi wena wathi ngoba ngingasaqhanyile wena kanje mama kushuthi wena kahle hle into ebekuyiyona ekubambe kakhulu ku relationship yethu bekuyisex mhlawumbe. Yonke bekuyiyona into yade kubambile. It's not like ngongithanda. Hayi angisazi. Ungathi awusazi. No, bengikuthanda. Mhlawumbe Awudingi ithuba ithuba lokucabanga. lokucabanga. No, angilidingi ithuba lokucabanga. Angisamfuni. Usakwatile. Mhlambe ngingasho kanjani. Mhlambe mawusakwatile ngenze ukuthi udinga isikhathi. And ushilo into engiduduzayo kakhulu ile ukuthi ushilo ukuthi usamthanda. Yebo umthanda. Asisebenzeleni phezulu kwalolu thando olusakhona ke. Mhlambe kukanjani noma kunganjani uzinikeza isikhathi ucabangisise kahle ngalento leyo. Ngaziswa. Angazi. Kodwa Siyacela. angiboni nje ukuthi ngisangakwazi ukuyelana naye. Kodwa uthi usamthanda. Yebo. Ngiyacela ke uziphe isikhathi ulokhu uhlafuna le ndaba ngamathambo engqondo. Mhlambe kuzolunga. So ngicabanga. Ucabanga esacabanga ke umenzele izinto ezomthukuzisa athi becabanga abenene futhi nangala eceleni. Ubonise nawe njengensizwa ukuthi uyafuna ukuthi uphile ubuyelana naye. Ungangigoqeki. Hayi mina mayisister ngiyakuzwa kahle impela amadlebe amakhulu mahala. Ngicabanga ukuthi naye Madzanibe nje amadlebe amakhulu mahala. Ngikhanda leli inkani. Shiya inkani yakhe wena asebenzela kuloko ukuthi uthi usakuthanda. Yeah. So akathi becabanga ukwenza izinto ezinhle. Ne? Ngicela ningivumele ukuthi sigoqele uhlelo lelo. Ngiyabonga kakhulu isikhathi osinikeze sona noma ungazi ukuthi ubizelwani kodwa ukuthi ufikile nje ngiyabonga kakhulu. Thank you. Mbuye lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani and mina nginethemba lokuthi ngenze ukuthi Madzanibe usakwatile mhlawumbe masathola isikhathi acabangisise kahle. So igama esisoma phezulu eleli elokuthi uthi usamthanda. So fanele sisebenzele kulawo mazwi. So ngiyacela ukuthi subscribe, like, share ngiyangithanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?